Ngemuva kokuchitha amasonto ayishagalolunye besebumnyameni ngabathandiweyo babo, manje sebezokwazi ukubavalelisa okugcina. Lesi kube isikhathi esinzima kwezinye zezihlobo. Kodwa uThobile Bhaku Magyaka owasinda kulenhlekelele namanje akakakholwa ukuthi uyaphila. Lona wahlengwa ngemuva kwamahora angu-26 ebhajwe ngaphansi kwesakhiwo sabhidlika eNigeria. Kanti abanye kwabakhunjulwa namhlanje bashona phambi kwamehlo akhe. I would have been among them, but even if I would have gone with them, I would be in heaven with them. But God has given me a second chance. Izidumbu zabashona kulenhlekelele zizohanjiswa emakhazeni ehlukene esifundazweni, kanti iningi lemndeni selizokwazi ukubeka usuku lomngcwabo. Very happy to get these people to come to South Africa to their relatives. As we are always asking that God must please help us to bring the bones of these people to be buried at homes. Kodwa kubona bonke abathintekayo sebezokwazi ukungcwaba abathandiweyo babo. Of course, it's not yet over. We had 12 deceased persons we were expecting. Only 9 have been thus far been successfully verified. The process of the 3 remaining is still underway. Njengoba eminye imindeni izovala isahluko esibuhlungu empilweni, eminye isazoqhubeka nokulinda ngethemba lokuthi zizogcina zibuyisiwe izidumbu zabathandiweyo bayo.